nje uthatha iminute kodwa nje 1 minute bese sekulungile. Siyabonga bamapholova, siyabonga nonke enikhona kulo umsebenzi phela lo. Into ebuhlungu la babungqobo oyibekayo ile ukuthi kunabantu abangcolisayo. Uyabona umuntu osemsebenzini uvele uyengcola, kodwa umuntu osuke efaka isiyudi nje ehlalele nje noma eclean ehlele ekhaya uzongcoliswa yini ngoba akasebenzi. Kwenye inkathi babungcobo noma sisonke basebenzi kudinga ukuthi sifunde lento ukuthi singafuni ukuziprova kwabanye abantu iqiniso esiyilona thina. Yithi bona singabazi ukuthi bayiprova bawuphi kulokungcola bona bakwenzayo. So uke walinganisa ngomkhonto. Uma ubuka ilogo yomkhonto yabo le ndoda ela indoda emnyama lise blackman le iphethe umkhonto. Le ndoda idlala le ndoda le iyagwaza ubheke isihluzo sayo ubheka ibalance ubheka uphusha kwomkhonto ukutshela ukuthi kuyaliwa lana sizobuyisa isithunzi somuntu omnyama. Abanye mina ngikutshela ngila njengamanje kunobaba abangazila ngizoyisho ukugcina lento oqala ukugcina mina ngomuntu abantu mina ngeke uzongithenge ngiyazi ngekukhona lokho. Lento yokubona umuntu omnyama ekhululeka akube yinto engaphakathi kwethu. Ujabulisa ukuthi uhappy umakhelwane wakho ngenxa yakho. Babungcobo kunabantu lana ikhehla lesinikeze ukuthi sakhe indlu leyomuntu omnyama siyakala. Kodwa kunabantu ngemuva ozothi ayakha indlu bagwaze, wakha indlu bagwaza. Asiyakhe khona kunjalo still phezu kwesitini besigwaza, kodwa ngabe eceleni kube kubonakala ukuthi indlu yomkhonto iyakhuphuka. Nawo bangala babhizi bayagwaza sandaba naleyo. Siyabonga bamngcobo mina ngamlandela mina ku TikTok ngithi mina yabona upholova la ngiyabangcobo phela. Ngene maforeign lapha enekududulwana kunje ngathi no sizomdinga la eMaritzburg nangu sekhona. Sizophatha kahle bamngcobo umsebenzi. Siyakuthembisa nabanye bezayo futhi ngoba iMaritzburg inayo division. Isikhathi esiningi iMaritzburg ine division, iMaritzburg inomona, ithi into inhle iMaritzburg ifuna ukuyona. Kodwa ngeke baze balunge la namhlanje ngoba sesikhona. Siyabonga. Hayi, phinde ngivele kokugcina. Sibonga kakhulu ifundisa uNgcobo. Nethimba lakhe afike nalo nathi no-attenda wethu sibonga kakhulu isikhathi asisekho. So njengoba noNgcobo lonalo uNgcobo loseceleni kwami uChris Ngcobo. Njengoba sikhulumela le ndlela akhulume ngayo ngithi nami sizoyibamba ngaleyo ndlela ngoba la njengoba ukhuluma ngendaba zomkhono nabanye abantu abanjani. Khona abantu abangafuni izinto zivele ngabanye abantu. Ukuthi hawu sengaze uyini usibanibani ngoba sikhona thina ngabe ithina sike sikhuluma kule platform singena kule platform abazofuna ukuthi nje angathi ngibangakhisho Ngcobo laba benozulu uba uNgcobo lathatha bona ngoba mhlambe bengcono. Leyo nto ke yalimazayo vele kupolitiki. Nginike ingicakele nopolitiki ukuthi why ngempela kwenza ukuthi umuntu onemali kubuyena okhethwa ufuna ukukhethwa yena futhi ezosikuni kathathwa longenalutho. Kupolitiki ngaso sonke isikhathi ufuna ukhethwe labantu ozoba ikhansela ufuna ube umuntu okwazi ukuthi ukade uvele uthisha kuthiwa rizana kwi-teaching kuyilokuzana azoba ikhansela kodwa kunabantu abayazi ipolitiki abahlela abengelutho. So ngicela sibambisaneni ngicabanga ukuthi kunenye igroup esizokwazi ukuthi siyifome sikwazi ukuthi njani la esikwazi ukuba sibe ndawonye kuyona ngoba ngibone khona igroup ebekithi ngikhuluma kuyona ngathola ukuthi ngiyameme ngikhuluma ngedwa anikho nina kule group lengithi nikiyona la eMaritzburg. Kulungile ngiyabonga nesikhathi sesishayile u1 ekhaya. Siyabonga.